Namuhla ngikhona lapha ukukhuluma ngesihloko esivamile kakhulu, kodwa esithakazelisayo nesibalulekile sokukhubazeka kwemizwa okubangelwa ushukela. Isifo sikashukela kanye nomfutho wegazi ophakeme. Isifo esingathathelwana esivame kakhulu, esithinta abantu abaningi emhlabeni wonke. Indlela isifo sikashukela esithinta ngayo imizwa. Umbuzo abaningi benu abangaba nawo. Isibonakaliso esivame kakhulu kungaba ukukhubazeka kwemizwa. Yini i-neuropathy? Imizwa iqala ebuchosheni, yehlele emgogodleni, bese ingena emithanjeni yezandla nemilenze, kanti le mizwa ibizwa ngokuthi yi-peripheral nervous. Zingane kakhulu, zifana nenethi yezicabacaba. Futhi le mizwa iyona yokuqala ukuthinteka uma umuntu enesifo sikashukela. Ngakho ngiyithola kanjani? Isibonakaliso esilula kungaba, njengoba sithi izinalithi nezinalithi, noma isifo sezinyawo ezivuthayo. Lapho isiguli sizwa sengathi kukhona okukhuphukayo ezinyaweni noma ezandleni, noma sizwa sengathi kukhona okucijile, noma sizwa nje kushisa kakhulu futhi kuvutha. Lezi izimpawu zokuqala ze-peripheral neuropathy. Abaningi benu bazomangala ukwazi ukuthi i-peripheral neuropathy yesifo sikashukela ingandulela iminyaka 2 kuya kwe-3 ngaphambi kokuqala kwesifo sikashukela. Ngakho-ke lokhu kuba uphawu oluyisixwayiso, futhi kungase kusitshele ukuthi sinesibopho sokuthuthukisa isifo sikashukela esikhathini esizayo. Yiziphi izimpawu ezithuthukile ezingaba khona? Ezimweni ezinzima, bangase balahlekelwe ubukhulu bemisipha. Sibona abantu abaningi beza kithi besitshela ukuthi balahlekelwe ubukhulu bezandla nezinyawo zabo. Bazizwa ukuthi imisipha isivele yashabalala. Niyazi, ngakho lesi yisigaba esibizwa ngokuthi i-diabetic amyotrophy noma ukuncipha kwemisipha. Okulandelayo, bangase babe nezinhlungu ezinzima nezikhonkwane nezinalithi, futhi bangase bawe ngenxa yokungalingani ekuhambeni. Bese beyaqaphela ukuthi bayakhubeka futhi bayawa ngenxa yobuthakathaka ezinyaweni. Ezimweni ezimbi kakhulu, ngemva kokulimala emlenzeni, isiguli sibona bungazelelwe ukuthi umlenze uyopha, kodwa awubuhlungu neze. Inxeba lingaba likhulu ngokwanele, kodwa abekho ubuhlungu futhi yingakho bengakwazi ukubona ukuthi balimele emlenzeni. Lokhu kuyisifo esinzima se-diabetic neuropathy. Njengodokotela wezifo zengqondo, abaningi bayabuza, ngaphandle kwe-peripheral neuropathy, ingabe isifo sikashukela singathinta ubuchopho noma umgogodla nganoma iyiphi indlela? Impendulo ithi yebo. Isifo sikashukela, uma singalawulwa, singadala ukuhlaselwa ubuchopho noma izifo zokuqina kwemithambo yegazi. Njengokungathi isifo sikashukela esingalawulwa singaholela ekuhlaselweni yinhliziyo noma i-myocardial infarction. Uma isifo sikashukela singalawulwa, bangaba sengozini yokuthuthukisa i-dementia ngaphambi kwesikhathi esifanele, ngokuthuthukisa ama-clots amaningi ebuchosheni, nangokuncipha kobuchopho ngenxa yesifo sikashukela esibizwa ngokuthi i-cortical cerebral atrophy. Bangaba nethuba elikhulu lokuthuthukisa izinkinga zesinye noma izinkinga zokuthama. Bangase babe nokukhunjelwa, bangase bahluleke ukukhipha amathumbu abo njalo noma njalo. Indlela yokuvimbela i-diabetic neuropathy kulula kakhulu. Yelapha isifo sikashukela kusenesikhathi. Qiniseka ukuthi unokudla okunempilo, futhi lokho kuwukwelashwa okuyinhloko kwe-neuropathy. Akukho ukwelashwa okuqondile ku-neuropathy. Kufanele selaphe imbangela ye-neuropathy elawula njalo isifo sikashukela. Ngakho-ke bangane abathandekayo, kubaluleke kakhulu ukuba neso elivulekile futhi ubheke noma yiziphi izimpawu zokuqala zesifo sikashukela, ikakhulukazi ohlelweni lwemizwa.